Sifike kwathiwa ke nizodlala live bese vele sazi ukuthi sodlala live lapha seyiqembu kusama category ama category. Kodwa thina sithe masifika lapha nasingena ngoMasikhandi senze into zethu abelungu sibasukela le phesheya lapha. Hey masifika lapha abelungu futhi sifike sidlala ingoma lapha inyawo deke phezulu. Futhi abelungu baxake kwenzakala la. Azothi amajaji masesigqibile inhle into eniyenzayo kodwa manje lento eniyenzayo ayisenzeli sense because siyabona ukuthi ni mixa ukarate of which ni practice lo karate nase senu mixa manje nomculo of which futhi ni dance kahle kodwa manje i dancing ngiyena ayenzi sense because nidlala ikarate of which thina sifuna ikarate sifuna abantu abazocula bagcine nje impela lapho bethathe yena umshana wathiwa lona ngoba siyambona ukuthi uthi mayushaya lo karate awushaye futhi ngendlela right zamthatha simtrain kodwa nina ngeke lo karate asibone ukuthi ungafike usisebenzele phesheya. So sahamba manje because ijudge manje ujudge wokuqala wazi ukuthi hayi into yakithi le kusona akazulana mthina mashaya unyawo libheke phezulu awukwazi ukusho lokho because suwe selinquma lona selithi kuphelile ke manje and that nendlela engicula ngayo bengamelanga ukuthi ngicula kanjena bekufanele ukuthi because bona bahamba mos ngalezi zinto zoduma ifasola nje thina phela siyahlabelela nje yabo asahambi ngalama key lawo wathola ebeba la yabo. So ngase sengirecognize ukuthi normal ngama judges alana since beseveli base introduce ukuthi no thina sisuka phesheya sizotakula nje ama artist ambala nami sohamba nabo yabo. So ngase sengibona ukuthi normal uMasikhandi sathi